Anisho manje nina nitshena ukuthi lezi ikhulu lezi ezilida imash and mash lento abayenzayo kubona njengekhulu izokwenzeka nakunina. Lalela, angeke kuze kwenzeke. Nina niphakamisa abanye abantu kube kuhamba phezulu kwenu kodwa niboni. Yazi ngikusho ngani lokho? Phawula umthathu ke wacela imali. Yazi leyo mali bengeke azayihluselani nani, ayihlukaniselani nani. Bekuzoba eyakhe. Nangu ungizwe mchunu. Wenzeni ushelwe umuzi wakho all-round, in fact hayi umuzi all-round. Labo round mawubabuka mina njengomakhe abaqedi ngisho 100,000 ukubakha laba. Kodwa nje asimuphe sithi nje mhlambe bawo 200,000 ukubakha. Futhi iningi ngeke. Iningi kakhulu. Asithi 120,000 ukwakha labo round included imali kamakhe. Okay. Nina abakhuphuli babantu nenamba ngelo ngembadada. Nihlanganisa imali kwanikeza ungizwe mchunu 500,000. Bayabona ukuthi yonke into abanitshela yona niyavuma ngoba nezimpuphuthi. Manje kuthiwa uyale ehadinga afela umntwini. Nakhona bayobona ngoba uhlaseleke kuze kwabakabili. Nakhona niyoshaya itafula bafana. Niyoshaya itafula niyokhipha imali kuzowakha umuzi kafela umntwini. Niyoshaya itafula. Makusile nje bazonikhokhisa imali, banikhokhisa imali, nibakhuphule nibabeke on the higher level. Kodwa nina ningatholi fokol. Ngolo ngishilo ngithi mina liyodlala ifilimu and liyadlala seliqalile manje. Senikhipha imali emaphaketheni. Amatopiya nawo ngapha. Amatopiya nombadini. Kuthiwa sebeka inkosi yawo eGoli. And mawubuka lento le yenziwa abantu abasuka kude ungebona omakhelwane bala eSouth Africa. Mina ngiyohlezi ngisho iSouth Africa ayihlangane neMozambique, neZimbabwe, neMalawi, neBotswana, neSwaziland. Kushawe labantu laba basuka le kude le banqamula imfula nemfudla nabagibela emabhanoyi kuze bezela. Yibona abantu abahoshit, yibona abantu abangolwabishi ababulalisa abanye abantu la abathwala abenza abanye abantu babe semacaleni abangahlangene nawo. Ngiyayiphinda leyo nto kodwa ngeke nivume nini into enivuma ukuthi nje lo nikhishisa imali nichasa abanye abantu end of the day nilana nilambile nina. And okunye kumele nikwazi ke ngani zakwethu ninozonda abantu. Uyazi ukuthi mongathiwa one of yalaba abahamba ngenyawo abagijima emgwaqweni baphelezela lezayikhulu. Uma ungathiwa khona oyedwa ovelelwa inkinga nje mhlawumbe ashelwe ngawo umuzi noma mhlawumbe kube khona isihlobo sakhe esivelelwa inkinga sishone phecelezi, ucabanga ukuthi khona abangakusiza ngakho? Akukho. Ngeke bakusize ngayi lutho, ngeke bakwazi ngisho ukwazi. Kodwa bona bovela ku TV nisuke nina nithi nisibiza ngebutho, phela niyibutho nihambe niyokhipha imali nibaxhase bangcwabe kahle wena owakho umhlobo ozobe eshonile. Nizohamba nothatha lelibhokisi la kahulumeni lelana leli lingapendiwe nginalutho kufakwe lo alwatha lwana begijima emgwaqeni nayithi uxosha abantu bokufika nomgqiba lapha emgodini. Bona nizobakhiphela imali, nina nizokhipha imali nibanike bangcwabe ngesizotha, bangcwabe ngokuthula, babe nomngcwabo ohloniphekile. Kodwa nina enigijima phansi okuyinina enenza ama-video atrende abo awodlame ngeke nithole lutho. Mina ngolo nginitshele kancane nibe ningizonda, kodwa nje the truth must be told. Bye. Yeah, hayi zilozingene njalo nje indaba noma zitrenda njalo indaba zophakela umthakathi nale ntombi yakhe yaseZimbabwe. Yazi abantu baseZimbabwe ngiyanivuma ngishayela izandla namhlanje. Izandla nje ezenu ngishayela nina abantu baseZimbabwe, bafowethu baseZimbabwe. Lento le yembhikisho ubona nje abantu bakhuluma kangaka bekhuluma kangaka. Kade mina ngayibo ukuthi isuka inomuntu one-anger nalabo. Ngawubuza lo mbuzo ukuthi mina why yonke into
kusolwa iZimbabwe, kukhulunywa ngeZimbabwe, kuthiwa abantu baseZimbabwe kwasho wacima bayathukwa. uZandile lo Dabula wayikhuluma kabi ngeZimbabwe, uyena waqala ukuthi abantu baseZimbabwe banuka bagezi. uPhakela uMthakathi naye ufe washo yona leyo nto. Bonke noJacinta basho njalo bathi amaZimbabwe anuka, kanti ingoba sebake bathanda khona. Mase kuphela uthando sekumele ungene emgaqweni ukuliwe njalo. Ubunsizwa obunjani nje lokho. Uthi uPhakela uMthakathi mayiveze lento uthi yena akase waba uthena akase wathanda noma uthi akaze aqonywe eZimbabwe, akanamfazi eZimbabwe futhi ngeke azabe nomfazi eZimbabwe, usho kanjani. Kodwa ubenaye umuntu bemthanda, kodwa kwasho ukuthi khona into angayiboni kahle wasehlehla kuyena. Uyabona lokho amangahlasa akulona iqiniso, angivumelani naleyo nto, angivumelani nayo leyo nto. Uthe mesuku uZandile Dabula zavela naye zakhe ukuthi hayi kwavela ukuthi benesancinza eZimbabwe uney'ngane. Yaqala lapho manje indaba Zandile kube ngathi abanye bahlehle kumlandeleni kanjalo. Nangu noPhakela uMthakathi naye kuyavela ukuthi kunomuntu usisi waseZimbabwe obethandana naye. Uthi lo sisi kwenye post yakhe uthi ngiyabonga ukuthi ungiphike kodwa kusalayo salala. The very same muntu abonakala enoPhakela uMthakathi laphana entasingeni esithombeni sakhe, yabo. So abantu abaningi bangenela indaba abangazazi, balwizimpa abangazazi, abangahlangene nazo, because mina ngazi ukuthi why mangabe umuntu angasakuthanda kufanele kuliwe. Special mina futhi angazi ukuthi amaZimbabwe kanjani, serious angibazi. Hey, abantu abazi ukuthi basukumisa iSouth Africa yonke because of uthando. Ngoba nje madoda Zimbabwe nginishayela izandla bafethu, hayi ninzima kakhulu. I wish to know ukuthi yini leniphethe kangaka eyenze ukuthi uPhakela uMthakathi azalwe kangaka. Wena sisi hayi wasilanga ngokushiya uPhakela uMthakathi, serious. Ngoba sekuyacaca manje, and yabona ngoba sekuqala kuba khona amabalabala uzozo iphakethe seligcwele uzothi uyaresigna naye. Manje nizoyizwa indaba yakho laba bangena bayinqwaba bazophuma nga-1 by 1. Lento imashi ngiyaphinda namhlanje ngazokuthi singakunisho izophela ngoba kwayena ulo uJacinta iyamnukela iZimbabwe. Hey hayibo, hayi ngeke bafitha, hayi indaba yena hayi mina iyangixaka. Kodwa kusekhona abantu abalwizimpa abangazazi, kanti lento le it's about love. Yonke lento nje ingenxa yothando laseZimbabwe. Hayi bafethu nginishayela izandla, ngishayela izandla noma ningathi iyanuka iZimbabwe niqamba iZimbabwe ayinuki. Nina anifuni ukwaliwa, niyayithanda iZimbabwe kodwa masiyinali iZimbabwe kufanele kuliwe. You know, I have a question for you guys. Who is she? Where does she come from? Who is sponsoring her? Who's sponsoring the platforms that she's on? Because you see, people that are doing this movement don't have money, they are broke. You can't just gather people. You can't just have a movement unless you have money. You can't change the world. You can't change a nation. You can't change a city. You can't change a town without money. So you have to ask yourself, where does she get the money from? Who is sponsoring her? And what is the real agenda behind the agenda they're trying to show us? I am very much South African, but I'm not a fool and I'm not stupid. This is why as Christians we have to pray, because the devil is very deceiving. All these people, all that they're doing, they are causing chaos, division in our country and crippling our economy in the name of people must go back to their country who are here illegally. There are ways to do things correctly. Listen, and listen to me hard. If you are really for the people, if you really stand for the truth, you disappear. If you are a true threat, you disappear. They put you out. She doesn't have power. They don't have power. They've been given a platform.
and giving money. There is an organization that's sponsoring them to create chaos, division in our country, in our city, especially in KZN and in Durban. Trust me, there are powers that are running countries, cities and towns, that if she was a threat, if she was going to dismantle the economy, if she was going to cause commotion, because remember, everything is for the economy. Anything that threatens the big boys from making money, they take you out. She's paid to cause division. She may sound right, she may seem correct, but she's lying. She is working for the devil. This is why as Christians we have to pray for our towns, we have to pray for our city. Where is Warris? Warris stood up for the truth and they killed him. You know this. There's been many great freedom fighters, peace fighters that stood for the truth that were taken out immediately. So, as Christians, we don't fall for this. Do not fall for this. It's a lie. These people aren't who they say they are and stand for what they say they stand. They may gather as many people as they want. It's irrelevant. It's what they truly stand for and the spirit behind them and the spirit behind what they're doing. The spirit that's sponsoring this is demonic. There is no truth, there is no light, there is no life in what they're doing. Do not be deceived, Christians. Right. Ngizwe kwenye amavidiyo kaZandile Dabula ethi uyaresigna kwi-Operation Dudulo ukuba yimember aphinde aresign ukuba umongameli wayo Operation Dudula. Okay, lento Operation Dudula iswa lapha kuNhlanhla wayiphusha naye waba nabantu abamsekhondayo uTemeso lapho ayishiya phansi. Uma kukhulunywa naye uthena uyishiye phansi Operation Dudula ulaki uNhlanhla ngenxa ukuthi kwase kushaya wonke umuntu oyiforeigner. Wasezibuza ukuthi kanti lana kushaya abantu abangena namaphepha noma kushawa wonke umuntu wangaphandle. Impendulo yathi kushaya wonke umuntu wangaphandle. Wathi ulaki uNhlanhla hayi cha ngeke ngikwazi ukwenza njalo ngcono ngishiye phansi washiya. Wayithatha kuZandile wayiphusha. Namhlanje uZandile uthi yena kwakhona ukuba yimember yeOperation Dudula akasakufuna ukushiya phansi. Okay, now wena uthini kukunikeza siphi isithombe lokho? Akukhombisi yini ukuthi nale march siyofika isikhathi lapho uJacinta ezoshiya khona phansi ethi uyaresigna na? Umbuzo lo kufanele uzibuze wona. Akufikeli yini ukuthi uphakele umthathi ngendlela ashisa ngayo, abehave ngayo? Kuyofika isikhathi lapha ezothena uyashiya phansi khona na? Akufiki bonke ongizwe. Wena still awuboni ukuthi lento le baphusha iagenda. Kunenkokhelo abayitholayo futhi abamani ba resign nje bangaphethela uthi Zandile kuphela uboni wena. But mabe resigna kukhula so sebekuphethe abakubona ukuthi bazozondla impilo yabo izoqhubeka na. Kodwa wena usaye emgwaqeni uyolwa. Bafethu, open your eyes. Alikho ilizwe bafethu lingaphila lona lodwa liyimele. Ngiyezwa la kuthiwa mhla ka 30 June usuku lokugcina lapho okumele kubonakale khona umuntu ongeyena kwala eSouth Africa. Shoti mhla ka 30 June it's the last day. Unamaphepha, awunamaphepha, you must be out of this country. Akufiki yini ukuthi bazo resigna yini nalabo abanye? If ba resigna wena uzosala uthini wena ke? Ulapho nje umbuzo wami. Bese ngiphuma la ngene kulento ye MK noma ka Jacob Zuma.
Ngiyaxakeka mina uma ngabe abantu be-MK beshisa kangaka bathi bafuna ukuthi MK ibuyele laphana ebukhosini noma uZuma aqhubeke abe umongameli. The very same people abebeshikisha phansi belwa bathi akaphuma. Zuma must fall, Zuma must fall, Zuma must fall. Nangempela waphuma. Mina ngayibuka lento ngithi mina amaZulu khona avotela ukuthi uZuma akaphume. Namhlanje bamfuna back uZuma laphana ehlalweni sobukhosi. Yini sishintshile kuyena na? Ulapho umbuzo wami. Hayi kabi. Angimzondi babuzuma mina. Angimzondi. Kodwa abantu abekade be-strike bathi Zuma must fall ngoba bekubhala nangezizwe ukuthi abasamfuni uZuma kubhala nangesingisi Zuma must fall. Yini ishintshile kuZuma na for the past nanganoma uphathe 10 years yini lengeke isabuye ayenze na. Nomzulu uRamaphosa ukhuluma into bengalindelwe umuntu. Bafethu phaphamani bantu basemzansi man. Abelungu aba-on umnotho walelizwe akuwona ama-foreigner. Kanti sokhuluma kuze kube nini ngampela? Nini yonke into nifuna ukutshelwa. Uzoresign uJacinta bafethu bonke ophakela umthakathi laba bazoyishiya phansi lento. Wena uzoba inhlekisa nibona bazobe befumbethe eziswini zabo nasemaphaketheni abo. Danko. Hello Mzansi, welcome to Mgosi wasemzansi. Nangibhudu send message kuphakela umthakathi ngizwe Mchunu, Jacinta Ngobese and uZandile Dabula. Uthi bonke labantu labaphusha this agenda yokuthi foreigners must go back to their own countries. They are making money out of this thing. They are being funded. Uthi that's why noma kwenteka something bantu bayabadonatela njengoba ngizwe bamdonatele nyalo. Ngemvozi kushindle yakhe lapha eMbumbulu uthi nini niyoloku nilandzela nimasha nabo while you guys are not gaining anything. Bona babe benda imali uthi bophakela umthakathi nje mabathi bafuna ama donations bayawathola bona benda imali nini niloku niyalandzela because labantu laba batephusha lama agenda abo. Undlulela khona menza abayazandile Dabula uthi Zandile Dabula uthi ushiya phansi operation Dudula leyaqalwa ngihlanhla lakuse naye wayishiya. Uthi labantu laba banema agendas abo laba waphusha konyo lokhu nini nilandzela nibalandzela nimasha nabo while you guys are not gaining anything. Saying land Zandile kokuthathi soshiya phansi ku-Operation Dudula abe president ye-Operation Dudula. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.